Lena inoveli yethu esiyibhalelwe uSandile Thwala kanye noMinenhle Mtshali phansi kwesihloko esithi Impi yezigodi oyaya isahluko se-19 season 1. Sezibuya inhlazane amathunzi asewukele nokungabafanyana sekuzidlisela ngasemakhaya manje inkomo. Usakhile uhlezi esigqikini lapha eduze kwendlu ezwe ngezwe linesankahlo limmemeza. Ucijimi umalume wakhe osondela ngakuye ebonakala ngisho ebusweni nje ukuthi udinwe uganunwa. Umthetho wakhe awufuni ukulalela inyalo zami ngimdala kunawe Sakhile. La ekhaya uyazenzela nje wena. Kubuza ucijimpi esemmele ngemumbe emahlombe. Asukuma uSakhile ngokumangala. Aphenduka abheke ngakumalume wakhe ebese efaka ikhanda phansi ethathisa ngenkulumo. Awu malume, ngenkulu kwintembeko nenhlonipho angizenzeli nakancane. Futhi ke ngiyazilalela zonke iziyalo zakho njengomalume. Yikho ke nje ukuthi sengiyadideka ukuthi umalume ungabe ukhuluma ngani njengamanje. Oh, ubucabanga ukuthi ngeke uze kufike ekuthini. Waqhubeka ngenkani yakho ekubeni ngikukhuzile mshana. Waleqa ngempela izilami. Waleqa mshana ngimdala kunawe ngikukhuza. Kusaqhuba ucijimpi ngokucikeka. Cha malume, anginjalo. Ngicela umalume angicacisele ukuthi ngabe ukhuluma ngani ukuze mhlambe ngikwazi ukuziphendulela kulokho umalume abona sengathi sengiyihlo ngadle bekukhona. Kube kusakhile ngokukhathazeka okuhambisana nokudideka. Mshana, ngikuyale kahle ufika la ngakho kodwa ngathi phuma enganeni yakamkhizi ngoba ngazi ukuthi ngibalekelani. Wena uyaqhubeka weqa izwi lami, uyazenzela. Uyawazi umonakalo ongadaleka kodwa mntakadadewethu ngalesenzo sakho sokungalaleli noma ngikukhuza uma ngase lento ifike endlebeni zabanewabo lengane. Mshana kodwa yini ungezwe? Kubuza ucijimpi ngokunekwa. Athuke aphinda shawa amahloni uSakhile ukuthi umalume wakhe useyazi manje ngento abezitshela ukuthi yaziwa uyena nomnewabo kuphela. Kumangaze nje esebona umalume wakhe seyizeka kanjena le ndaba kodwa engazange ukuthi ifike kanjani kuyena. Kodwa ke malume, ngenze njengokuyala kwakho. Angazi ngiphinde ngiqhubeke nokulandela intokazi yakamkhize mina. Lokho engikuzwa ngamalume nje ngiyaqabuka futhi ngifisa ukwazi ukuthi umalume ngabe usekuthatha apho ukukhuluma njengalokho. Kusaqhuba yena uSakhile. Oh, shothi wena uqonda ukungitshela ukuthi njengoba ngikhuluma nje mina ngiyahlanya. Ngikhuluma nje imfeketho wena uhlakaniphile. Akusiza ukuphika mshana. Ngoba vele uleqile izwi lami, waphuma ngaphezulu, wakhetha ukuyozijuba kuyo lengane engekuyale kahle kamhlophe kuyona ukuthi iphuma kuyona. Wena ubonakale phansi le komhubhe emavikini adlule uhamba nomnewenu unqoba uyokweshela yona lengane yakamkhize ngoba futhi indaba yalonqoba wakhona oqhubeka nokumlalela noma esekufaka ehlathini ekufake weni mshana. Yini kodwa ungangilaleli ngoba phela bengikuyalile ngimdala kunawe. Ngiyawazi umonakalo ongasewenzeke ngokuqhubeka kwakho uthandane nalentokazi. Hawu, yini manje sekwenze njani ngomsindo seliyashona nje nelanga? Ndiba ngani manje bhuti? Kubuza uManjomane ephuma ekhishini eza ngakubo uSakhile nomalume wakhe. Hayi khuleka dadewethu. Akukho esekubanga nomshane siyazikhulumela nje ezomtsizwa nje kuphela. Ngimqinisa ukhakhayo umfana lo. Ngifuna nje ngokuthi ngimiyale kahle akhule engeyena umfece njengalaba bafana laba. Kuphendula ucijimpi. Hayi kusangalunga ke nje kodwa bhuti wena uma ubuka kusangalunga nje kuSakhile. Ngoba ngathi akakuzwa noma ukhuluma nje. uManjomane eshehleka kancane bokuSakhile ngaleyo nkathi uSakhile umncisha amehlo unina wakhe uhluleka nokumbheka ngisho emehlweni. Hayi kanti khulekana dadewethu okwehlula amadoda kuyabikwa naye kahlulu umshana kusangalunga nje yabona nje kusasa ngifuna ukuya naye kwaLuseni ngimfundise okuningi angakwazi. Uqhuba ucijimpi. Hayi mawusha wena bhuti kulungile ake sethembe kuzolunga ake nginishiye ke. Hayi kulungile dadewethu. Athi angafulathela uManjomane ebese sondela eduze ucijimpi kuSakhile esekhulumela phansi manje ngizwe. Angifuni nokuthi lokhu uchaza mshana. Nakho kuzokwenzeka. Uzohlukana phansi nengane yakamkhize. Uzophuma uphele nje empilweni yayo. Lolu ucobona selukulingana kuyokusiza ukuthi ulikhiphe. Mhlambe lilingana abanye. Angifuni nokuphinde ngizwe okanye ngibone kukhona okuhlanganisa wena nomndeni wakamkhize. Njengamanje unyoko ngimfihlelile ngoba ngizama ukunika wena ithuba lokufunda emaphutheni akho nokuthi walungise. Ungangenzike mshana ukuthi ngiyisole ukuthi bengingamtshela ngani ngalododo wenzayo. Kuqhuba ucijimpi. Hayi yebo malume ngiyezwa ngiyethembisa ukwenza njalo ngiphinde ngixolise futhi ukweqa igama lakho okuyizwi lakho malume okuyilona elibalekile ekubeni umdala. Yikho ke ukuthi umalume
namanje ngisadunga uzoswini ngokungazi ukuthi ngabe lezi indaba seyifike kanjani kumalume. Oh, iyona into okhathazeke ngayo leyo wena. Ungayikhathazi ngokuthi imuphi lo mthombo othembekile ongiphakele zona ayishisa. Nakho kumele ukwazi mshana ukuthi mina nginamehlo kalo zonke. Akukho engingakuboni nokungafiki kimi. Sezwana. Avuma uSakhile, maqeda ucije impi amshiye khona lapha esamangele. Hey. Le ndaba ngoba bengithi yaziwa yimina nomnewethu kuphela nje. Ifike kanjani manje kumalume? Tshela ubafu. Hey. Kodwa kanjani ngoba phela uyayazi inkinga engingangena kuyona njengoba sengingaphakathi kuyo nje futhi vele kumanje. Uma ukuthi uyena ngempela okhetha ukungihamba emva kwami ubafu. Kodwa ke kuyo yonke lento uyozuza yini? Uma ukuthi ungipimpila ngempela yini azoyizuza? Noma hlasimpe uthule nje uyamfuna unobuhle mina ngingazi. Hayi ngeke. Angizwe kuyena hleza ngiphi incazelo ngalenkinga ayitheka. Mhlambe nempendulo ngizoyithola nje ngoba vele ngiyayidinga kumanje.